Verse 8 esavula nje uDeuteronomy 31 uverse 8. Sibonga uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Osebenza ngomuntu onenhliziyo evumayo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Sibonga Jesus. uNkulunkulu ozibonakalisa kubantwana bakhe. Hallelujah. My God, my God, my God, my God. Thank you, Sibonga Jesus. uNkulunkulu othintile bamlalela abangabakhe. Jesus. Sibonga inkonzo esibe nayo bazalwane Praise ekuseni. Jesus. Yeah, yeah. Bekuyinkonzo yamandla. Hallelujah. Bekuyinkonzo yokufohla bazalwane. Hallelujah. Ngithi ngiyabheka igama angilitholi lalenkonzo yenzeke ekuseni. Yes, amen. Ngoba kwesisikhathi bazalwane Yes. singathi siyadlala thina bese sikunikeza igama babusangweni. Yebo. Sothi indoda yokufohla, indoda yamandla. Jesus. Babusangweni bese yathatha leli gama Hey Nkosi yami. eseqamba ngalibandla. Hey kodwa Jesu. Kanti uNkulunkulu ebendlula nje kuyena. Hey kodwa Jesu. Sebenzisa. Hallelujah. Baningi ababamba igigaba likaNkulunkulu. Yebo. Endlule hamba ngendlela. Hey kodwa Jesu. Bambe bazenze imfundiso. Hey. Kanti uNkulunkulu ebethi mina nguNkulunkulu Hey. osebenza la ethanda khona. Uma ethola Jesus. inhliziyo evumayo. Hallelujah. Jesus. Deuteronomy 28, I mean 31 verse 8. Amen. Hallelujah. My God. Ah, Nkosi, Deuteronomy 31 Verse 8. verse 8. Siyafunda bathandekayo. uJehova nguye ohamba phambi kwakho. Hey Jesus. Uyakuba nawe. Hey. Akakuyekuyeka akushiye. Yes Jesus. Ungesabi, Yeah. ungabi nangebhe. Hey. uNkulunkulu onamandla, Thank you, Jesus. uNkulunkulu ofohlayo. Wena simakade sezulu ntambama uthi singesabi ngoba wena unathi, ngoba uhamba nathi. Wahamba naye uJoshua, wakwazi ukuwela iJordani nabantwana baka-Israyeli. Nathi ke Jehova uzohamba nathi ntambama. Yes. Sizowela namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Okwethu ukuthi singesabi, singebe nayo ingebhe ngoba wena impela uyaqinisekisa ukuthi unathi. Udumo lonke Baba libuyela kuwe. Fihle Baba onamandla umfundisi, asinikeze lokho Baba okusenhlizweni yakho. Igama likaJesu liyadunyiswa in Jesus mighty name, amen. Amen. Hallelujah. Bazalwane, lamazwi awekho umuntu ngamunye kuthina, angoNkulunkulu. Yeah. Amen. Enza ngendlela yena eveza uNkulunkulu bakhe. Amen. Lokhu uNkulunkulu engakwenza noma kubani. Yeah. Kodwa inqobo mayephila ngezimiso zakhe. Yeah. Ephila ngendlela othokozisa uNkulunkulu. Amen. Kunesibonakaliso lana abangcwele, ngizodlula nje kancane iminute. Kube ebekhona ophethe iglove lesandla la kunini, ukhona ke? Ukhona ugogo, ngicela ungiboleke, ngwaliletha nje emsane igloves ugogo asiboleke. Siyabonga kakhulu gogo. Amen. Ngicela ungivulele nje lona. Yes, ngiyabonga. Bazalwane, Yeah. lento kumele siyiqonde. Yeah. Igloves leli limise okwesandla Somuntu. somuntu. Amen. Akusona isandla lesi. Sandla, yes. Igloves leli lakhiwe ngomfanekiso Wesandla. wesandla. Hey Nkosi yami. Thina singabantwana bakaNkulunkulu, sakhiwe ngani? Ngomfanekiso. Wesandla. Hey my Jesus. Kodwa uyabangcwele, leli gloves lilodwa ukhona umsebenzi elingawenza? Cha. Lilodwa No, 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 no. impela limela isandla, isandla sikagogo Makhubo lesi. Hey Nkosi yami. Kodwa lesandla singanginoya, singangithinta, singangigeza na? Nakanye. Hey. Webangcwele, thina sakhiwe, ngiyabonga kakhulu, sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Yebo. Ngaphandle kukaNkulunkulu ekuwena akukho ongakwenza. Hey Nkosi yami Jesu. Lesiya sandla simele wena. Hey. Wena wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa wena umuntu wedwa umile uqobo lwakho. Hey, Nkosi yami. Awunakwenza lutho. Hey Jesus. Uyidlala. Abaningi bayigeja lapho. Hey Nkosi yami. Kunendawo ebanda kakhulu ekuthiwa i-Antarctica. Okay. Lapha isandla siyafreezer, sifaka iglove. Hey. Size si-amputate sinqanyulwe. Hey. Ngoba igloves alivikela amakhaza. Jesus. To a certain extent. Yeah. Hayi, ngiyakuzwa. Lizokunikeza nje ithemba igloves. Hey. Ukuthi amakhaza ngeke afike kuwena. Oh Jesu. Kodwa mina ngiyazi ukuthi amakhaza Hey. azodlula eglovesini. Hey Jesus. Afike kuwena. Hallelujah. Afike uNkulunkulu ungekho. Izimo zikulalise phansi. Oh Jesu. Hallelujah. Ngiyakuzwa. My God. uJehova nguye ohamba nawe. Hey Jesus. Wena uligloves nje. Hallelujah. uNkulunkulu ambethe, uNkulunkulu ubethe wena. Yebo kunjalo. Ungayibona wenza izinto. Ayi, there is a man behind you. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa indlela yakhe uthe semva kwakho Hey Jesus. ele phambi kwakho. Hallelujah. Uthe phambi kwakho engapho hlangothini. Come on. Ethe ngapho hlangothini ebengapho Oh Jesus. Hallelujah. ebona izinto eziphambili. Oh Jesus. Izinto ezingakenzeki. Hallelujah. Lo nkulunkulu ohamba phambi kwakho. Yeah. Yeah, yeah. Namhlanje ula ukhona. Yebo. Kungenxa yalo nkulunkulu ohamba phambi kwakho. Hallelujah. No! Yazi uyamlibala. Wena ubona kuhamba wena. Hey Nkosi yami. Kanti kunalomuntu Hallelujah. ogama lakhe Jesus. liwuNkulunkulu Hallelujah. ohamba phambi kwakho. Hallelujah. Uyangena ekhithini, Hey Jesus. uyashayeka, Hallelujah. uyalimala. Jesus. Kodwa yena uhamba phambi kwakho. Oh Jesus. Hawu, Jesus. lokufa ngabe kukugojela. Hey Nkosi yami. Kodwa kuba khona ohamba phambi kwakho. Hallelujah. Ufike wadambisa. Hallelujah. Hayi azangakuqhelise. Hallelujah. Ufike waqhinda amandla. Hallelujah. Impela sokuthola. Oh Jesus. Kodwa ngeke kukubulale. Hallelujah. Khona. Hallelujah. Hamba phambi kwakho. Oh Jesus. Khona. Hallelujah. Hamba phambi kwakho. Hallelujah. Ungenzeka umbone. Hey Jesus. Wayekadinga ukuthi umbone. Hey my God. Ungenzeka ukuthi uyabuza. Oh Jesus. Hayi akunankinga. Hallelujah. Kodwa wena ngicela wazi. Hallelujah. Khona uJehova. Hallelujah. Khona uJehova. Hamba phambi kwakho. Hayi. Hallelujah. Izinto zingenzeki ngendlela yakho. Hey Jesu. Ngoba phela khumbula igloves liyaphephethwa umoya. Hey Nkosi yami. Hey, lona lithi lizovikela wena. Hey. Kodwa bakufika umoya, Hey. bakufika amakhaza, Hey Jesus. phakamisa isandla. Hallelujah. Igloves liyahamba. Hallelujah. Liyalithanda khona. Jesus. Kodwa uJehova Hallelujah. khona phambi kwakho. Hallelujah. Angikhulumi insumansumane. Hallelujah. uJoshua lalingahlangene naye uhambo. Hey Jesus. Wayengabizwanga kuhamba uJoshua. Hey Nkosi yami Jesu. Wayengahlangene bazalwane. Hallelujah. Indaba yehlane yaqala ka-Abrahama. Oh, Jesus. Ehamba nomndeni wakhe. Jesus. Wadlula ubaba. Hayi, hayi. Kodwa uNkulunkulu wayethule. Hallelujah. Kodwa kusho ukuthi ukuthula kwakhe Jesus. akahambi phambi kwakhe. Oh, Jesus. Ngikhuluma ngo-Abrahama. Hallelujah. uNkulunkulu ambiza. Hallelujah. uNkulunkulu ukubizile. Hallelujah. Ezwa ngathi uthule. Jesus. Kodwa ngithi uNkulunkulu Hallelujah. hamba phambi kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Bangayibukela phansi bakudelela abantu. Jesus. Bambuza u-Abrahama. Hallelujah. Mfethu uphumelele ekhaya. Oh, Jesus. Wathi uNkulunkulu ungibizile. Hallelujah. Wathi wafika ukuthi ngathebela esihlane. Oh, Jesus. Iminyaka yaze yayisikhombisa. Hallelujah. Wayekhona uNkulunkulu Hallelujah. ehamba phambili Oh, Jesus. kuka-Abrahama. Hallelujah. Yini ehlukile ngoMoses? Oh, Jesus. Lalingahlangene naye uhambo. Hallelujah. uNkulunkulu wamsebenzisa. Hallelujah. Oh, Jesus. uNkulunkulu ngeke umbalekele. Ngiyakuzwa. Wamlanda uMoses. Oh, Jesus. Wathi ndoda, ngikuyekile 40 years waphila intando yakho. Oh, Jesus. Kodwa emhlupha kancane eyizwa lento uMoses ephila ebukhosini. Kodwa iyizwa lento ukuthi naba ngabami Hayi, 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 hayi. becindezela. Wathi uyazama ukulekelela isikhathi singakafiki. Engakakhulumi lutho uNkulunkulu. Hey, my Jesus. Wayithola esenkingeni uMoses. Hey, my God. Kodwa kuleyo nkinga Hallelujah. uJehova Hey. wayehamba phambi kwakhe. Hallelujah. Hey, Jesus. Engakhulumanga lutho. Hallelujah. Eyiziqubuka ngaphakathi. Hey, Jesus. Lenkonzo yenzeka ekuseni. Hallelujah. uNkulunkulu akakhulumanga lutho kuwena. Kodwa lento uyayizwa. Hey. Ngithi lento uyayizwa. Hallelujah. Wayenza uMoses. Waze wachitha igazi. Yena wakuba ekhaya. Hallelujah. Engatshelwanga muntu. My God. Ngoba lento uyayizwa Jesus. ukuthi lento wasekhaya. Hallelujah. uNkulunkulu emhambela phambili. Jesus. Wathi hamba ndoda. Uyocasha eMidiyani. Yes, Lord. Wahlala iminyaka ngamashumi amane. Kodwa Hallelujah. wayesedinga ukumsebenzisa. Jesus. Wamlanda khona eMidiyani. Oh, Jesus. Wathi hamba kwa-Israyeli. Hallelujah. Angazi mina why you prolonging this thing. Hallelujah. Uyakuzwa uNkulunkulu uyakubiza. Oh, Jesus. Uyakuzwa uNkulunkulu uyakusebenzisa. Hallelujah. Ngani uyibalekele le? Oh, Jesus. Ngoba yena uhamba phambi kwakho. Yes, Lord. Ungamazi, ungamboni. Yena uNkulunkulu uhamba phambi kwakho. Oh, Jesus. Uhamba phambi kwakho. Namhlanje ithuba. Ake umrecognize. Ake umacknowledge. Hallelujah. Ake umamukele. Hey. Lo Nkulunkulu ohamba phambi kwakho. Izinto emabheketwane ekhaya. Hallelujah. Abanye badlule emhlabeni Hey, my God. bamthuka uNkulunkulu Hey, Jesus. bethi akakaze abakhona. Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu wathi ungithuka kanjani? Hey. Ngihamba phambi kwakho. Oh, Jesus. Ngivikela ubusuku nemini. Jesus. Abathakathi begijima ekhaya. Imibishwane indize ekhaya. Uvuke ekuseni ufice iy'lwane y'file. Hey, Jesus. Oh, yabona amandla akho. Hallelujah. uNkulunkulu Yes. ehamba phambi kwakho. Hallelujah. Hayi, ngiyakuzwa mina. Oh, my Jesus. uJoshua bangcwele wayengenanto yokwenza lutho ngomsebenzi kaNkulunkulu. Hey, my God. Mhlawumbe omunye wenu uyitshela lokho ukuthi mina nginanto phezu kwebandla Hey. ethiwa kuvuswe ngalo uDavide. Jesus. Mina okwami ngiyaphelezela. Oh, Jesus. Kodwa zazikhona lezinsizwa enye yama ngapha Hey. enye yama ngapha. Oh, Jesus. Wahlala phansi bamphakamisa izandla. Hallelujah. Yanqobe kaIsrayeli. Hallelujah. Hallelujah. uJehova Hallelujah. ehamba phambi komuntu. Hey, Jesus. Hayi akukho kunye bazalwane. Wanqoba insizwa, wanqoba amakhosi esihoni, wanqoba oWogi, wanqoba ama-Amori. Akukho la kuthiwa khona kwakungamandla nokuqonda nobuhlakani nakanye. Yeah. uJoshua wanqoba ngenxa kaNkulunkulu Hey, Jesus. ohamba phambi kwakhe. Hey, my Jesus. Yeah. Hey. Wena, lana uMoses Awusomali. wathi uNkulunkulu kuyena bhala nali hubo Hey, Nkosi yami. uthathe uJoshua Yebo. namaLevi Hey. uwafundise leli hubo Yeah. impela uzobawelisela ngaphesheya Hey, Jesus. kodwa yazi lokhu ukuthi bazokuhlubuka Hey, my yazi Jesus. lokhu mabefika ezweni lesethembiso Oh, Jesus. bazokhonza onkulunkulu bakulelo lizwe Hey, Nkosi yami. bazodelela imiyalelo yokubhubhisa konke bazoyithathela amakhosikazi Hey, Nkosi yami. Hey, hey, hey. khuluma into engakazi bekhona Hayi, hayi, hayi. impela nizowela niye nilidliswe kodwa ngoba uNkulunkulu wazophambili elungiselela ilizwe Hey, Jesus. impela uyabahola Hey, my God. abaholi wena Jesus. yini engazi ney'khinsi Hallelujah. abazongena kuzo Jesus. Baba siyabonga. bazalwana ake siyifunde lento sihambe sekuDavide ningixolele ngiveza uDavide angazi ngiyaqonda nebangcwele akuyena uDavide wabulala ibheke Hey, Nkosi yami. akuyena uDavide wabulala ingonyama Hey, Jesus. uJehova wayehamba Jesus. hayi akuyena uDavide Hallelujah. wayebhethwe nguNkulunkulu Jesus. wayemhlelela uNkulunkulu Hallelujah. yabona ngakusasa izinto ezizokwenzeka Hallelujah. hamba phambili uNkulunkulu ibhele liyibhele kodwa uJehova walithema amandla Hey, Nkosi yami. lona liyibona linamandla kodwa amandla alasengaphansi kwakaDavide Hey, my Jesus. usuDavide abonakalisa uNkulunkulu Hallelujah. kwangeyena uDavide Hey, my Jesus. owanqoba ibhele Yeah. yilo uNkulunkulu ohamba phambi kwakhe Hallelujah. ngithi mina isiphi isimo esingahlulelwa uNkulunkulu ohamba phambi kwakho Hey, Jesus. ngithi mina iyiphi inkinga ikuphi kugula okungahamba kume phambi kwakho Hey, Jesus. ngoba uNkulunkulu nguyena Hey. ohamba phambi kwakho Hallelujah. waphuma esigodlweni uDavid washiya konke Yeah. ngenxa yendodana imbangisa ubukhosi Hallelujah. wayohlala endaweni ekuthiwa isikesi iskilahi Yeah. wafike wayimatanisa namaFilisti amqhubuka amaFilisti ethi Hey. ngiyohamba nani ngiye empini Yeah. angeke uzifake ebantwini uNkulunkulu angahlelanga idestiny yakho Hey, Jesus. uDavide wayecabanga ukuthi impi ngaphezu kwakhe Hallelujah. ngenxa yendodana Jesus. waze wayohlala namaFilisti Hey, Jesus. wakhosisa ngaphansi kwawo Hey, my kodwa Jesus. uNkulunkulu wayengenandaba Hallelujah. wayelazi uhlelo ngoDavide Hallelujah. uthi hayi mntanami indlela yakho lena wena ungabona ngathi kufanele ukuthi uyokhosisa ngaphansi kwamaFilisti uNkulunkulu ehamba phambili Hey, Nkosi yami. mina ngisho uNkulunkulu ekhipha esixukwini Hallelujah. sehlelile nezinto zamanyala nabangani Hey, Jesus. bashiye i-transport ikuvalele ngaphandle Hey, Jesus. uNkulunkulu ohlelayo Hey, hallelujah. My God. athi amabutho amaFilisti Jesus. asikwazi ukuhamba noDavide Hey. nebutho lakhe siye empini Hey. angahle asijikele empini Hey. abe nezitha ngoba ziyalazi uhambo Hey, Jesus. hayi izitha ziyalazi Hallelujah. uhambo lakho Hallelujah. obizele kulona Jesus. ngithi mina noma ungadideka Yeah. kodwa noJehova Yeah. ohamba phambi kwakho Yakuzwa. lona wazi konke Jesus. lohlelelayo My God. ohlele babagebhugebhu Jesus. omqhubuka uDavide kangakholwa Yeah. a giant man a man of war Hey. wabudecide ukubuyela ekhaya Oh my God. ehlana kulo lekhaya ihlane Jesus. endaweni yasesikilakhe ecashe khona emphemeni wamatshe wayeselandelwa yikhesi eyayivona ikhona ekhaya Hey, Jesu. Yeah. Ngiyakuzwa mina. mawulandela Ngiyakuzwa. kunesikhathi lapho umfowabo Yes. lona wadayisa ngobuzibulo bakhe Hey, Nkosi yami. loyo wabuthatha Yeah. wayeyiphelelaphi impilo yakhe Wow. wayehlala ey'ntabeni wayeyindoda yempi Hey, Jesus. ehlala emadwaleni endaweni ey'phakemeyo ijika khona. Kodwa uNkulunkulu uthi ngoba ngiyazi icebo. Ake nizwe kumuntu ehamba noNkulunkulu. Abebuyele emuva uDavide ufica isizwe namakhosikazi kuthathiwe. Hey Nkosi yami Jesu. Ebethi uyaphuma empini. Yeah. Kodwa ke ubambe uya empini engeyona eyakhe. Hey Jesus. Kunezimpi okungamele uzingene. Hey Jesus. Engezona ezakho. Hallelujah. Ungene empini engahlangene nawe. Jesus. Ulibala izinto zakho. Hallelujah. Kodwa mthanda uJehova Hey. ohamba noDavide. Yeah. Noma sekunjalo Yeah. uDavide uya kumpristi wakhe. Yeah. Uthi awungiphi ingubo yamahlombe. Hey Nkosi yami. Ngikhuluma ngendoda Hey. eyazi kahle ukuthi ihamba noJehova. Yebo. Wembatha ingubo yamahlombe. Uyakhalwa, kuyalilwa. Hey. Sebemvukela uDavide. Yebo. Ngithi mina uzovukela umndeni wakho Hallelujah. uma uhamba noJehova. Hallelujah. Yazi noma ekuthanda bonke, hayi basakhohlisa. Jesus. Usho ukuthi awunawo umndeni. Yeah. Uma bengakavukeli. Yeah. Babemvukela uDavide, uvukela amabutho Yeah. awu 400. Jesus. The best of the best. Hallelujah. Yamabutho. Uthi zinsizwa ke ningilinde. Ngena endlini yakho ukhala kuNkulunkulu. Ubuza uJehova. Yeah. Lona hamba phambi kwakhe. Ngiyacabanga ukuthi laphela usuku. Yeah. Bekhala belila. Yeah. Bethi David uyafa namhlanje. Hey Nkosi Wena yami. usidayise kumaFilisti. Jesus. AmaFilisti abuye athatha imindeni yethu. Hey. Amakhosikazi nezingane nempahla konke. Hey. Kodwa ke uze uJehova phambi kokuhamba phambi komuntu. Kunempango ethathiwe ilesizwe sama-Amaleki. Yeah. Akukho noyedwa. Hey. Makhosikazi ingane nemfuyo owafa. My God. Hey. Hallelujah. Uyabona umuntu ehamba noJehova. Yeah. Uthi uNkulunkulu balandele Davide. Yebo. Ngoba sebuze kuNkulunkulu. Uzobafika. Hey. Wakwenza lokhu uDavide emhlelela uNkulunkulu. Yeah. Esahamba ehlane. Bafethu, My God. My ngeke God. nimqonde kodwa loNkulunkulu. Hey. My God. Akubona kwethu kwazi. My God. Yayingekho inavigator. Yeah. Yayingekho icampus. Jesus. Kodwa uNkulunkulu wabenzela bafica insizwa yaseGibhithe elahlwe inkosi Hey. yama-Amaleki. Hey Jesus. Isinde insuku ey'ntathu ingadli ngoba iphethwe isifo yasala endleleni. Hey. Uyabona abangabona oba abakho mawusenkingeni bokubalekela. Hey kodwa Jesu. Le nsizwa yasala Yeah. ehlane Jesus. kanti uNkulunkulu uhambe phambili. Yebo. Le nsizwa iyona ezonikeza i-direction Hey. ukuthi isizwe sikaDavide sithathwe ubani. Hey bayinaka le nsizwa. Yeah Nkosi. Yadlo kwasebukhosini. Yayina 3 days ingaphuza amanzi ingadli. Bayinikeza iy'thelo ezomisiweyo. Hey Nkosi yami. Awuye lapha esitolo sikaHulumeni. Hayi suka. Le y'thelo ezomisiweyo ibizwa malini? Ah. Hey, bayinikeza nama grapes. Bayinikeza konke ekudingayo noju. Hey. Yabuyela amandla. Kodwa ngoba uNkulunkulu ehamba phambi kwalensizwa enguDavide yakhuluma lensizwa yathi hayi yazi ubani othathe isizwe sakho. Yeah. Nayi inkosi yama-Amaleki. Hey. Mina bangishiye ngoba sengigula. Sengigulela ukufa sengenasizo lalutho. Ah Nkosi. Naba laba bashone ngakhona. Oh my God. Waya khona uDavide wabuya nempango yakhe yonke kungekho kufile namakhosikazi akhe. Bangcwele niyambona uJehova Ohamba phambi. ehamba phambi komuntu. Hey my God. Mhlawumbe nje wangikhuluma uyasibona isimo sakho. Kunalawa adlula khona. Hey. Kunalawa abona ngathi unqobe khona. Jesus. Kunalawa abona ngathi uphunyuke khona. Hallelujah. Ayiqonda uJehova obehamba phambi kwakho. Hey my God. Hallelujah. Impela uNkulunkulu uthi angisebenzise izwi lakhe. Hey. Ngikhuluma ifaith nokwethemba. Yeah. Kodwa qonda uJehova obehamba phambi kwakho. Kunjalo. Ah. Hayi suka. Hawu bazalwane, ake ngiqede bazalwane. My Jesus. Ake ngiqede. My God. Nangu uIsaya Yeah. uthi mina Ngiyakuhamba phambi kwakho ngihlelemba amagebhugebhu. Yeah. Kukhuluma uJehova eyikhethele Hey. inkosi yakaKhoresi. Yeah. Ah, webazalwane, uNkulunkulu ukhetha nabangamazi uNkulunkulu. Yebo. Ezoqondisa ugebhu. Jesus. Kusho uNkulunkulu ekhuluma nenkosi yakaKhoresi. Uthi yena uyakwephula izivalo. Hayi suka my Uyakwephula imigoqo Yeah. nezinsimbi zethusi. My God. Yini engamehlula uJehova? Hey Nkosi yami. Yini engamehlula uJehova? Hey. Akukho ongahlula uJehova. Jesus. Ngiyayivala, angisayi kakhulu. Siye laphana. Nayi le ndaba yozalwane. Izenzo 16 ngisengiyayivala abangcwele. Ngoba uNkulunkulu kumele azibonakalise kwabakade bengamazi. Yeah, amen. uPaul noSilas bevayele etilongweni ngokomsebenzi kaNkulunkulu. My God. Phakathi nobusuku yini into abeyenza? Babedumisa, behuba, bebonga uNkulunkulu. Namhlanje ake ukhohlwe ukubalisa. Ngiyakuzwa. Namhlanje ake uyikholwe. Oh Jesus. Khononda. Hallelujah. Impela kumnyama. Impela kunzima. Hallelujah. Ake ulibale ukusola. Oh Jesus. Ake ulibale ukugxeka. Hey Nkosi Ake yami. ulibale ukuzenyeza. Oh Jesu. uPaul evaleke Hey noSilas Jesus. badumisa. Hallelujah. Ekudumiseni kwabo uNkulunkulu Oh Jesus. wabahambela phambili. Hallelujah. Wenza lento ayenza kuIsaya ekhuluma ngenkosi yakaKhoresi, wagashula Hey my God. insimbi zethusi, Hallelujah. wavula nemigoqo, Hallelujah. wazama umhlaba, Oh Jesu. wathuka neyiboshwa. Hallelujah. uPaul waphuma Jesus. benoSilas, My God. bathi balindi bejele, ningathuki, Hey my God. ayekhona yedwa ufile futhi akhe noyedwa ophunyukile Hallelujah. kuneziboshwa, sonke sikhona. uNkulunkulu ehamba phambi komuntu. Ah Nkosi Jesu. Nansi ke yokugcina webazalwane. Hallelujah. Angazi kungani le ndaba yale ndoda ihleli kumina. Hey Nkosi. uGideon Hallelujah. ephumile namabutho ayizinkulungwane Yeah, yeah. ezilishumi. Hey Nkosi yami. Kukhuluma uJehova Jesus. ethi hamba empini. All right. Kodwa ngoba uJehova kuyena uJehova wenani eliphakemeyo ehamba phambi kaGideon, Oh Jesus. uthi le namba ka-10,000 Inkulu. hayi ke sinqamule le namba ka-10,000, kusale amabutho awu-300. Nkosi yami. Wahamba uJehova wanqoba. Akuye Gideon onqobile, Hey Nkosi yami. ngoba ukube kunqobe yena uGideon ngesandla sakhe, yena uGideon ebezohamba aziqhenye. Kukhuluma uJehova kuleli verse. Hey Nkosi yami. Uthi no, benzohamba nizikhukhumeze, Yeah. niziqhenye, nithi isandla senu esinisindisile. uNkulunkulu kusindisa ukhulume kanye. Hey Nkosi yami. uNkulunkulu kwaphula ogibeni ukhulume kanye. Yes Jesus. Kodwa inkinga iyodwa, ufuna your persistence. Hey Jesu. Ufuna ugqogqa umentweni eyodwa, kodwa yena useyenzile. Inkinga mayokukhuluma kanye kwenzeke, uzobe usuthi amandla ami, Hey Nkosi yami. uzothi sekuqonda kwami, Jesus. angisamdingi loyo nkulunkulu. Hey. Yingakho kumele ume uyigqoqe into eyodwa. Hey Nkosi yami. Ake niyivale bazalwane. Ngiyakuzwa. Ngivala, angiqondi indaba yalensizwa Elisha Yeah. engizoyivala ngayo. Yeah. Ziningi iziphi bazalwane, Jesus. ziyasihlasela emakhaya, Kunjalo. emsebenzini, ezikolweni, ngisho ebandleni, ngisho emphakathini. Yeah. Izimpi ziyasihlasela. Hey Nkosi yami. Kodwa uElisha eminenceku yakhe, Hayi. uthi uElisha khululeka, Hey. lempi sinqotshiwe. Hallelujah. Ithi inceku, kanjani Elisha, Jesus. ngoba labantu baningi, Hey Jesus. bazigidigidi Oh labantu. my God. Ngizotshela umuntu ofuna izinto. Uzoyigeja into kamoya. Akhulekwe Elisha. Athi Jehova, naku amehlo izona ukuthi abangakithi zinkulungwane nathi bazigidigidi. UJehova ehamba phambi ka-Elisha wayivula inceku amehlo, yamangala inceku, ingqola zomlilo, hashi ngilosi, igidigidi. Yini lona oyisabayo? Yini lena oyisabayo? UJehova ephamba phambi kwakho. Hayi, awunakusaba nakufa, awunakusaba nakugula, awunakusaba nabhobhane. Bazalwane, kesibeni ngenyawo.